Siyabingelela wabudokotela siseThekwini siku-West Street sise-Salisbury Center sise-first floor. Sibonga kakhulu ngokuthi abantu basasilandela kulama video. Sibonga ukuthi information esibanika yona is very important ukuthi bayazi. Babudokotela sikubingelele sikwamukele ohlelweni lethu namhlanje isihloko sithi kuhlanga lemali. Babudokotela sicela usicacisele la ukuthi uhlanga lwemali yini uhlanga lwemali? Uma sikhuluma ngohlanga lwemali and abantu bayisukumele kakhulu lento ehlanga imali, abanye bakholela ukuthi mhlambe kusuke sizobanika into abasuke bezoyisebenzisa mase bele kubecaba ngayo bacabe bonke abantu basekhaya. No, uma sikhuluma ngohlanga lwemali sikhuluma ngento ehluke kakhulu. La umuthi esiwakhayo, lo muthi uma esiwakha kubaleka kakhulu ukuthi wena mlaleli wazi ukuthi lento esiyakhile siyakhe ngani. But umuthi osukufakiwe lana siwuthola ezweni lase Mozambique kuthiwa umhlume, kuyigxolo elikwazi ukubamba imali. Sithole into ekuthiwa yibhakuba, ungathi kuyintelezana ngathi ku-anyanisi, kufanele uthole lo piece wakhona. Mase ke once wathola lezo zinto ke usungakwazi ukuthi ke ucabeke umuntu imali. Uma uzomgcaba umuntu ngohlanga lwemali umgcabela na awumgcabela ukuthi ekseni uyavuka ekseni sekugcwele imali endlini, cha. Usuke umgcaba ukuthi uma ekhuluma ku-presentation, le presentation akuyona noma ayihambele lento esiyishoyo ayafuna ukisho yenzeke. Uma uzogcatshwa ngohlanga lemali kufuze ukuthi ugcatshwe ngaphansi kolimi okwenza ukuthi uma ukhuluma bakulalela. Ugcatshwe ngaphezulu la kule ndawana lena ngaphansi kwekhala bakwazi bakulalela. Mase uzogcatshwa ovalweni, abantu baseLimpopo balazi uvalo. Uvalo abantu baseLimpopo yile ndawo la engaphansi kwesternum ukuze ukuthi abantu bazi ukuthi umuthi uzogcatshwa lapho. Umuthi uzogcatshwa phezulu kwezibele, uzogcatshwa ngemuva, umuthi uzogcatshwa lana suke sigcaba ngohlanga lwemali ukuthi ube nemali. Kunabanye ke abathi babudokotela mina ngifuna into enkulu kakhulu, basuke befuna ukuthwala ngohlanga lwemali. And laba abafuna ukusebenzisa njengesithwalo kuhlukile kubona. Laba abasuke sibagcaba ngendlela enormali abenza imisebenzi ekahle but befuna ukuthi imali uma yocula noma ngabe uye beauty contest bakwazi ukuthi bamuzwe ugane esithembini indoda inamathenda kodwa imabanika imali, abanye banika kakhulu abanye banika kancane. Then loyo uzokwenza lokho asebenzise inyongo yenkukhu emhlophe, senze inyongo yenkukhu emhlophe esikukazi. But uma uthi ufuna ukusebenzisa njengento eyisuke iyisithwalo kusuke kubaleka kakhulu ukuthi uthole uhlobo othile lenhlabathi ngesilusho ukuthi inhlabathi enjani, kodwa lo nhlabathi iba yisibovu esuke siyifuna. Uma ufika kulo nhlabathi le uthathe leke le qhude leli, uthole iqhude libovu, ufike unqume phezulu kwalo nhlabathi leyo uze nalo nhlabathi eyisibovu sizokuhlanganisela nalo muthi ke loke osuke uzowusenza njengesithwalo. Yilana ke sokwazi ukuthi lana ke udila namathenda amakhulu, udila namathenda o-250 million, udila no-oil rigging, ukwazi ukwenza izinto kade ungakwazi ukuzenza egcineni, and then ukwazi ukwenza amathenda across Africa. Emazweni a-Africa uyomba khona igolide uyokwenza khona i-oil rigging ngenxa ukuthi usuke lento sesiyiphakamisile. Asike sibheke ukuthi uma usudispensa kanjani, usebenzisa kanjani ke lo muthi ke esithi ke uhlanga lwemali. Into ozoyenza uzokwenza kanjena ke uzothi uma usuwakhile lo muthi, uma usuya emakhaya la kufuywa khona izinkukhu, uthathe lo muthi lo uphonsele izinkukhu zodle izinkukhu. Ngesikhathi iqhude likhala and then umsebenzi wakho uyakhuphuka. Ngesikhathi izinkukhu ziqhubeka la zibanga umsindo legcekeni, umsebenzi wakho uyaqhubeka uyakhuphuka. And okunye uma ukuthi usendaweni engenazi izinkukhu, funa uthole indawo nasemakhaya enezinja ezikhonkotayo, hayi le nje ezisuke zikhuleke emalokishini. Uthathe inyama ebovu nalento isuke inegazi lakho lento mase kuyayitshela ukuthi njengamanje ngifuna umsebenzi omkhulu lenja noma ngabe ikhonkotha kweliphi izwe, uyizwe nje linenja ngifuna ukuthola ithenda lapho. Uthathe ke lento ke uyiphonsele inja osuke ungayazi, idla inja lenyama le musu yahamba leyo nje izokufa izoba nalo noma ngabe ukuphi lapho nje kusuke kunezinja khona. Uma ikhonkotha unethenda evuka lapho, leyo thenda kusuke kweyakho ke uhlanga lemali ke kusuke lisebenza lapho ke kwi-level ukuthi umuntu ufuna ukuthwala ngalo sizokuthwalisa ngalo. Ufuna nje ukuthi likulethele inhlanhla uziwinele lento lena yamabhanoyi lento enziwayo, uzokwazi ukungena kuma-social network ukwazi ukuthi uqoqe imali lapho kulabo bantu ekusuke kudlalwa khona. Anything usuke uyidayisa, insurance, umasingcwabisane, kuba lula ukuthi mase sekufake lohlanga lwemali. Sibonge dokotela. Okunye sicela usicacisele la kungani ubhuda enombala oligolide umbala ogold?
Ubhuda thina esiwusebenzisayo uyahluka, uyaba nombala ogold nesisu esincane, uyaba nombala ogold nesisu esikhulu esibizwa ukuthi fat Buddha. I-fat Buddha yinhle kakhulu kubantu asuke benza umsebenzi wenkonzo, wabantu abathi bayashumayela basuke bedinga-ke uBuddha, sibakhele-ke uBuddha usuke uyi-fat Buddha. But hhayi ukuthi uzoya esitolo ufike uthenge nje just a fat Buddha ucabanga ukuthi khona siyawuthenga usilethele lo fat Buddha wakho, or kuyadependa uhlobo lebhizinisi olenzayo. Uma ukuthi umelaphi wendabuko awumdingi inhlobo u-fat Buddha, wenza ukuthi ube namathwasa angena kwakho angakwazi ukuphuma, ngoba ebandleni kufuna abantu mase bengenile enkonzweni yakho bangaphumi basonte la unomphelo. But uma uyinyanga uzosebenzisa u-fat Buddha, sikukhuphule umsebenzi wakho ngo-fat Buddha, amathwasa akho umethwasile awabi nayo imali okuphuma ngoba usuke umumethe lo fat Buddha. That is why ke uba yigolide. Ake sibheke ke lo osuke usilver. Lo osuke usilver siwusebenzisa kakhulukazi kubaculi, for abadlali bebhola, abantu bezepolitiki, for udumo and fame. Methi umuntu ngifuna nje ukwaziwa, ungabikhona umuntu ongangazi noma ngabe ikuphi, mekukhulunywa nge-striker kukhulunywa ngami, kukhulunywa ngumuntu owumculi kukhulunywa ngami. Ilapho ke sithi mase sikukhuphula uzofuna sikukhuphule ngoBuddha, kuzofuza ukuthi usilethele osilver but o-flat ongenaso isisu esikhulu, ngoba onesisu esikhulu usuke u-augmented, usuke ugingile, meaning that into osuyibambile awuyidedeli. Ngalo ndlela akasebadingi ukuthi ube namathwasa angahamba. Asifuni uma uyinyanga ube nabantu abahlezi behlele egcekeni bangahambi. Umuntu osesiziwa akagoduka. That is why isisu sakhe kufanele hlezi sisincane. Lo Buddha nje obukhangeze kanje usuke uqoqe umnotho ukuthi anything osuyisebenzile ingabe isaphuma, but umuntu osesiziwa akahambi. That is why siwuhlukanisa lapho-ke ukuthi ke uBuddha sibheke iBuddha ahlala kulona kufuna njalo sonke isikhathi kusuke kuyiBuddha lobumnyama lingabi omunye umbala, meaning that isimo sobumnyama funa sibe ngemuva kwena singacontent ngaphambili, ngoba if ukuthi uzoshintsha umbala ube omunye umbala, meaning that into zakho mezihamba zibe nokuvaleka, kanti ubumnyama funa njalo uhlezi ukuflathele, into ezimnyama zize ngemuva zingaqhamukeli ngaphambili, kungabikhona lutho luyibhadi oluza ngaphambili. Indawo ebeyibhadi noma isigodi sokufa kube indawo osudlulelwa. Ingakho uBuddha siwuhlukanisa kanjena. Ngicabanga ukuthi kubantu-ke asuke befuna ukwazi ngoBuddha, nanokuthi mengifuna ukuthi ngiyasebenza babudokotela kodwa ngifuna ukusebenzisa uBuddha, mina angisifuni isigubhu, angiyifuni zonke lezi zinto, angiyifuni futhi iringi, kodwa ngifuna uBuddha. Funa ube nayo imali engango-150,000 to 300,000 uma sofuna sikwakhele, ngoba lento isuke yakhiwe, siwuthatha lento siyise enkosini. Enkosini ihlala inyanga yonke. Uma uya lapha enkosini uphethe uBuddha funa ufike uphethe nemali yakhona. Sithathe-ke enkosini siyifeke yonke lento enkosini-ke, kushaya isikhathi-ke abantu abasuke sibalethe enkosini kanti ngaphansi lapha kukhona uBuddha wakho, kukhona lento. Mina lento-ke ikwazi ukuthatha zonke-ke lezo nhlanhla, nabantu aloku befika lapha ensimini la kusuke kukhona khona inkosi ikwazi ukubamba zonke lezo zinto, ikwazi ukuthi usebenze. That is why-ke oBuddha-ke sibahlukanisa-ke. Sibonge Dr. So umuntu uma ngabe ukuthi uyamdinga uBuddha kusho ukuthi kufanele ahambe amthenge eze naye kuwe, noma ufika nje yena nemali yakhona wena bese uyamthengela wenza konke? Umuntu akakwazi ukuthola ngoba isisindo asilingane. Uzosifikela noBuddha oyifake, then asiwufuni loyo. Isisindo esibalulekile sokuthi usukwakhiwe ngani, isisindo sakhona sithini. Wena ufike usho ukuthi ngenza umsebenzi wokuthi kodwa ngifuna ngiphakamisa ngoBuddha, then sizokuthengela thina owethu uBuddha kuma-sources la sazi khona badayisa uBuddha wangempela oyile onalesisindo lesi sesifuna, ngoba khona uBuddha olight kakhulu owenza ukuthi umsebenzi wakho ube khona, but kuthi mekungena ubusika noma isizini ethize uthi wathi uyaphephuka akusenzeki kahle, uze uthi wena bekufanele phela isebusika ingakho kungasebenzeki. Ngakho-ke uBuddha kufuna kube yithina esikuthengelayo kule ndawo lesi esiyisebenzisa khona. Siyabonga. Siyabonga.